You should, yes, and enye into ephethe mnandi ukuthi if vele umuntu vele uthanda abantu and stuff, nabo mfethu bayakhombisa uthando and they can even send you like ufake ifilter yini angithi ngenzela i-ambience angithi wena sidididi ukuthi la ngemuva okune-light so ngivele kube mnyama kakhulu angibizi ngesidididi ngokuhlaba ngempama mina kona nje ekungihlabeni Yeah, well, yabona lento engishoyo ukuthi people are sending ama-gift and stuff, you know. So manje lama-gift uyawa-retrieve kube yimali imali, yeah. Uyayithola yona imali aku-TikTok? But I've made so much money, bro. Ongipha noma 100 rand phela. Awu kahle kubuyandi. Hey vela ufuni nje wena nemali. Uyazi. Uyabona into siqalile kwama-comment. Ngenzeni manje? Ngiyabuka la. Kuthiwa la mali isayazana. Obvious. Into zethu. Oh, bethi nje. Kuloshanga shaya impahla zethu. Ndakhona. Uthini ngicela babazali baba. Hayibo wena. Ingane enough. Ziningi. Don't you guys kiss each other? Ow. What the fuck? No, I don't. No, I don't. Oh, you don't? Ngeni imali nganithandi sifuna kuwena. Sifuna wena nje imali. Labo bantu bo. Awufaka unomalanga mina akekho. Akekho active TikTok ngaleyo ndlela. TikTok yeah. Let's see kakhulu Instagram. Cela nithandane really. Ngamalini. Nina malini esikhandi ukuthi sivule i-bank account uthi yeah, nina malini. Asend imali yabo ukuthi sithandane. Yeah, sendana ama-donation. Yeah, donate ukuthi sithandane ukuze yabona abafethu noma mase ama-dates sosebenzisa imali yenu. Sithathe content imali yenu. Yes. Ngoba into efunwa yini lesifuna. Hello everyone, welcome back to Sunday Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi celebrity stories and namhlanje sikhuluma ke ngabadlali laphana ke kuSibongile and the Dlaminis. Yabona guys, if ama actors engalalela thina njengababukeli angashiya phansi their current partners ajole nalaba ke esibathandela bona. It's unfortunate ukuthi guys ama characters ayashintsha ke. Ngicabanga ukuthi mase siyabathandane laba uphinde futhi kube le correct combination siphinde futhi sithi futhi mama ngalelela thina ngempela kungabheda kakhulu. Abantu ke abakamukeli kahle ke uLuyanda abakemukeli kahle ukuthi ke uLuyanda Zwane wayidlala ke lo mdlalo kaSibongile neDlaminis wawushiya ngempela ke lo mdlalo. I-character yakhe ke kaSibongile ya replacewa ngoNontsikelelo guys, but ke still buwa sengathi abantu they still prefer uLuyanda Zwane the first person owadlala ke le ndawo. Kulo live wakhe ke ubenokwenza uyabona ke ngama comment ukuthi hayi cha abantu babafuna bethandana. Truly speaking guys, they're really good together. Ama producers ayebahlanganise kahle kakhulu. So guys, yeah, just check out this video and share your opinion ukuthi nina samfuna back ngempela uSibongile umdala noma ke senimamukele ke uNontsikelelo noma ke seninamukele ke ushintsho kule character. Bye.